Sanibonani. Ayibo baze babahle abantu emaphilifeni. Sanibonani. Ninjani? Niyalazi udaba obani esasinabo last time. Ngicela ukubona izandla esasinabo last time. Mina mase ngikhona ngithi fanele ke ususe le mask. Nawe ongajwayela ukuhleka, awuhleke. Nawe ongajwayela ubumnandi, awuchileke nje wenze ngathi kumnandi konke. Kube nalomzuzu wokuthi this is my turnaround moment. Otherwise, next time siyokufika ula ukade ukhona namhlanje. So I want you to prepare your mind, prepare your heart. Khona abantu abahle ngokuzalwa, kodwa ngenxa yenhliziyo ugcine ngemuhle. Awube nenhliziyo nje enhle, awukhuleka, awuchileke nje. Chilekse usmayilele nomakhelwane, khona ungakambuzi nanokuthi ubani umakhelwane, awumsmayilele nje. Uyazi sometimes kuhle ngaphakathi bese kuphumela ngaphandle. Awusmayile